father knows him dollar umamkhulu. Kanti ke sike sasho ke sathi namhlanje ke sinesihambeli sethu igama lakhe uNontuthuko Dlamini umfundo lapha ke eUKZN okanye befunda khona. So namhlanje ke sikhupha ke indaba ethinte inhliziyo zabantu eziningi. South Africa yonke bengesi Africa nobumhlaba nathi njengomsakazo sithe yazini asikwazi ukuthi sihlale le ndaba sibukele kude ithi simsondeze eduze uNontuthuko Dlamini njengoba ke sazi ukuthi utheswe iziqu ze Bachelor of Arts Honours eNyuvesi yakwaZulu Natal. Kodwa ke okuthinta abantu abaningi nje akhona iziqu ukuthi usebenzile njengengane zonke indlela amagoda kade faswe ngayo ebephephezele ndiza kanje into engithatha ngawe ukuyiqhenya kwakho namagoda akho hayi sisibunamandla ngiyamthanda usizane ozethembayo oyiqhenya usekubingelela sekwemukela ehleleni. Sondela nje futhi usimisele izwi kancane ya. Ngiyabonga ukuba nanohlelo namhlanje. Igama lami ngimela nguNontuthuko Dlamini sebengibize ngoNokuthula. Kwenzeke iphutha igama nguNontuthuko Dlamini. Okay. Siyajabula ukuba nawe wamuhle. Muhle Uzizwa kanjani usithathe nje qala umuzwa uthini umuzwa utrendile abantu bakhuluma nawe bakhuluma ngawe uzizwa kanjani njengamanje? Ngijabulile kakhulu. Ngithi abantu bayadlala mebethi umuntu nomuntu unosuku lakhe ku social media. Yebo. Nami ngificile and ngijabula ukuthi angitrendanga ngento embi kodwa ngento ekhuthazayo negqugquzelayo ukuthi abantu abasha bafunde bephambili. Akusibekele isithombe nje ujobele nabalaleli umsakazo uKhosi FM. Umama simbonile ubekhona ezokuxhasa. Ukhulele ekhaya kanjani? Isimo lesisekhaya kanjani? Sisekhaya ngeke ngisho ukuthi sibi kakhulu kodwa ngikhule nje ngikhuliswa umama nogogo esebenza eMajaldini. Uma dayisa esikoleni kwase kwabe iCovid ke kwahlaliswa emakhaya wase qhamuka after iCovid waqhamuka neqhinga lokuthi awami dayisa ethawini emarenki nomalume wami ubekhona naye eseka. Nkosi yami sibonge nakumalume ngoba phela bakhona omalume abangaluma abaseka abashana ngendlela yona. Esikolweni ke ingcinambi nje ngiyazibona zasekhaya nakhona ngiyacabanga ukuthi zikhona okuyahlangabezana nazo usesikoleni ufunda manje. Inkinga zemali njengomunye umfundi inkinga zemali ufunding 2025 bengingenawo bengiphila nje kanzima ngaloko okuncane nginako kusesikhathi nje ngifonela uma ngithi hey ndoda sexaye ngempela ke manje ngicela ukuthi uphose phela kancane yabona nayo mahle phela kuloko okuncane akutholayo lapha la edayisa khona kwazi ukuhlanganisa kucathile nanokuthi konke lokho nakho lolu gqozi lokufuna ukuphumelela lentshisekelo nayo isuka kumanga bekuqinisela kakhulu ngoba ngesikhathi ngifunda nje kade sengidayisa amakhekhe. Kade ngidayisa amakhekhe ngisiza umunye umfowethu esonta naye. Umfowethu uMthembu yena obekade ekwazi ukudayisa ngempela ke mina ngiwa-order bese yena ahamba wa-distribute bese yenza imali. Cha yabona nekhishi ke mamkhulu kumele sikubiza. Mfethu ngikhona nalanga umbangi ekhala engifuna ukuthi umbonge ngomsebenzi nje awenzile ukuthi ke ugcina unibungaza usuku lakho ngendlela ojabule ngayo nangendlela omuhle ngayo. Ngingathi nje uthunyelwe uNkulunkulu. Angazi ukuthi ngathini. Lapho bekade ngitshele ethi nje angifuneli utho ngifuna ukuthi ujabule ufane nazo zonke ezinye izingane. Ngasho ukuthi uNkulunkulu umkhulu ngiyambonga kakhulu ngisawukubheka. Ngikhala ngicela uzobingelela abalaleli ngifuna ukwazi ukuthi yini ekusukumisile wena ukuthi wenze yonke lento oyenzile wayenzela udadewethu. Sanibona igama umbangikhala phansi amatoto wamataka exoshwa. Ngane zakwethu ngikhona usisebe kade postile $6 ngase mangibuka kwasho ukuthi mangibuye emsebenzini ebusuku ngiyaye ngibuye bese ngi-update umsebenzi ade wenziwe mina esaluni ngathi mase ngifika ngabuka ivideo mangithi ivideo engiyambona uyakhala kwathinta umuntu wesifazane khohle ukuthi ngiphoqa mthize ngase ngivuka umunye same time ngavela la screenshot ngoba bengafihli lutho ngase ngiposta ukuthi hayi cela kwenziwa no 2 no 3 ekusena ngempela ngamfona ngamthola ngafaka imali ngacela kubazali ngaze ngisende ID ne license ukuthi bekhona ukuthi angizukumntshontsha ngifuna ukwenza ukudla bavuma ke kwase kuba yilokho. Okay siyabongela kakhulu uNkulunkulu akubusise sisi ngemsebenzi yakhe emihle. Ubugogo sekhaya. Okay. Hayibo. Lalela ngomshuru ugogo yena okufundisila ngithi. Lalela thina njengedani sifuna ukwenzela iTrolly Dash akiye yakho ekagogo. Okay phela ngoba wena usakwazi ukugijima ngithi yes uyazi Trolly Dash
I-trolley dash uye niye esitolo ake ngilayise noma asithi isitolo sazi imdolo ngiyalinganisa uthathe inqola kubekwe imizuzu ethile ukuthi gijima isitolo sonke uthathe yonke into oyifunayo yes so wena uzogijimela ugogo ngoba ugogo uzosuka avuka ushukela umegijima so ya nosiphethi waqeke iyakhala insimbi siphelile inqola thina siyikhokhela uzizwa kanjani Okay, so wenzela i-trolley dash. Guys, siyabonga kakhulu. Manje okulandela lana njengoba uqedile esikoleni yini elandela udadewethu? Umsebenzi. Ufuna umsebenzi. Futhi ke nje nginenhlanhla kakhulu sengirisive amakhola amaningi Okay. abantu be-willing ukuthi nene balekelele kulesi simo engikusona bathi nene abanye bangithumela ama-CV nabe ngibuza ukuthi kahle kahle qualification yami ingani ukuze bezokwazi ukuthi bangilekelele kuloko. Danke siyabonga. Danke siyabonga. Halala abanye abasafuna futhi ukuphosa isandla bakwethu bamukelekile ukuthi baphosa isandla. Thina ke njenge-dash sijabulisa ugogo hayi wena. Sithi sizokubonga ntombi endala sizokuza ukuproducer wethu uzokuthinta sixhumane ukuthi inini imfundo mhlawumbe sizothola ke isitolo singaze ashayisa abantu ngeinqola vele gidi sivumelane nesitolo ukuthi ngesikhathi esithile sokwenza i-trolley dash yagogo umqoqeleke zonke izinto ezidingakalayo ekhaya ushayisha igijima intombazane bayo sesiyahamba thina.